Kusale kunje emva kokuhlasela kwemvula enamandla eGqeberha. Izakhamuzi azazi zizothatha ini zihlanganise nani njengoba yonke into ibisha odakeni. Kumanje zisabhaciswe ehholo lomphakathi. Kodwa ke umbuzo wazo uthi kuzoze kube nini. Wethu from here sohlala eholweni until when? Abantwana bami bawuze babe nayo nini indawo bathi kusekhaya apha. Kubikwa ukuthi lamanzi ageleza kulindawo abangelwe ukugcwala kwesitamkoko ebesingakwazi ukumunca amanzi ngenxa yokulahlwa kwemfucuza ngokungekho emthethweni. Umasipala uthi usaxoxisana neminyango ehlukene kahulumeni ukusiza. We are going to engage the Department of Human Settlement with regard to temporary structures. Abekho okubikwe ukuthi bashonile.